Dokotela, inkulu indaba abantu basakhuluma ngendaba yenyoni. Abanye basamangele evidweni lethu lesipostile. Iyakhula ngama-views, ama-comment mahle, abantu bayancoma, abakase bafika kuwena. Okuyinto esikhuthazayo leyo, kodwa abaphoqelekile. Bancome ngothando lwabo. Kungabe ngazi ukuthi cha baphoqelekile sifuna bancome. And futhi siyafisa abanemibuzo bayisebenzisina amadokotela babuze. Angabe umuntu understand wrong. Akabuze kudokotela. Dokotela angaze ngikhulume kakhulu mina ngene ngaphela i-hour. Awusiphi ithuba nje sikuphi ithuba ubingelela abantu abakuthanda kakhulu. Dokotela ngiyabingelela South Africa, ngingakabingelela South Africa yonke, ngicela ukubingelela iPhongolo la ngiphuma khona, ngibingelele iCape Town la ngizinze khona ngokwemsebenzi. ePhongolo ke kusekhaya, indawo engeke sekuze ngolunye usuku kuthiwe angisekho. Ngiyohlezi ngikhona, kodwa ke ngiyokusebenza esikhathini esiningi vele iloku ngise-Cape Town. NasoPhongolo ngikhona ke mkhulu kangakathuthi ngoba phela isekhaya. Mayidodela esigodlweni akuvumeleke ukuthi sisishutha sebeshaya Mstifu nje. Dokotela esigodlweni kunemthetho wakhona mkhulu. Lokwekushuthwa okwakho. Steve lo sokhuluma ngaso ungathola ukuthi usofuna ukuthinta kwabanye abantu futhi mkhulu. Hayi ngizwayo uthi phela ngiyazi khona uzobuza la comment section ethi hawo. Wona ugoloko nathula la ngawufaka nje ugoloko ukuthi uwani. No ugoloko unabanikazi dokotela unabanikazi. Hayi phela umuntu uthi kushuthi ivideo ebethi hey ngiyabona lapho kwi-background ukuthi ufuna ngisho kunaka. Base kadluleke lapho dokotela. Sesigodlweni angeke. Ngoshela abantu idatha ngoba abantu banedatha encane awunikubelethile. Dokotela, isithwalo senyoni uhlezi ukuthi asinabo ubungozi. Sesiyas understand isithwalo senyoni and sesiyasazi isithwalo senyoni, sesiyasithanda isithwalo senyoni. Kodwa kunomuntu othi cha mina anginandaba mina. Ngishathe ingozi khona noma yikho ngiyayifuna into epowerful. Unayo into epowerful ukuthi umuntu asonde esigodlweni ngasese eze kuwena. Dokotela kuningi okulapha ekhaya hlezi ngikhuluma usuku nosuku dokotela. Mani ke mina wena dokotela ngoba ngingane eyomuntu wesintu ngisintu futhi that is why ngisebenza isintu. Uma umuntu oyisintu ngawuphuzi phambi kwengane. Okay. La sikhona siku social media la kubona khona nezingane. Kunezinto engeke ngikwazi ukuyithengisa. Uthi ugoloko nje mina noma utshwala ngeke ngibu-advertise noma ngathiwa nginemali enjani noma ngathiwa ngithengisane kodwa ngawu-advertise uCoca-Cola nojuice. Okay. Uma sowufuna utshwala uyobona uma sowufikile ukuthi hawo kanti netavern likhona. Ngasho nje mhlawumbe ngikhulume nje netavern kodwa ngeke ngisho ukuthi kukhona utshwala obunye obetter than obunye ngoba buyinto embi. Okay. Hayi abantu bacabangile ngoba babona lapha lo babona lapha abamakhehla ngithi. Hayi lokho kwamakhehla. Advertise. Hayi ngizwa kahle. So isithwalo senyoni isona proud ukukhuluma ngaso emavidweni ngoba isona esiphephile. Ngithi mina emkhulu nangolunye usuku mangenzeka kuthiwe khona umuntu owathatha inyoni emhluphayo ngakhipha noma imalini ngimuphe. Hayi bangathiwa ukhona umuntu othi nje yena wathatha inyoni yamgilisa izimanga. But ngiyafisa ngokulapha lo muntu lo othi mina okay ngiyakuzwa and ngiya understand lokho. Kodwa uma ngabe ngifuna into stronger than inyoni ngingafika kuwena. Mkhulu uma ufuna into enamandla mkhulu ufuna ukuthengisisa izinto engayithengisi. No azwali isho njalo. Abantu abasebakudeni awona manje shooter la. Yeah. Asikho eCape Town. Yeah. Asikho phesheya. Yeah. Sila sikhona. South Africa. Yes. Okwenza ukuthi omunye umuntu ongekho la sikhona afise ngathi anga-understand kangconywana at least. Mhlawumbe into ngizethwa ngiyifaka le number ukuthi ofuna ukubuza bazi ukubuza. Ngoba ngibuza ngoba bangithumele sakubuza. Yeah. Mina mkhulu into engayisho khehle lidala sike sakhuluma mhlawumbe einsukwini uloku ungibuza ngendaba eyokhamba kwami emazweni ngamazwe. Ngithi isizathu silapha abantu abehlukahlukene abanye vele inyoni abayifuni wena mkhulu. Lo ongayifuni inyoni ilo esigcine simnikeza into ezothi ngolunye usuku abuye bese ethi ufuna usizo
Yabona because izinto kayifani nabantu abafani. Umuntu umelambile uyayifuna into noma uthi uyamtshela ukuthi lokhu ngeke kulunga athi akanankinga. Yabona. Sike sakhuluma olunye usuku sikhuluma ngomlungu omkhulu. Yes, umlungu yithi. So that is why ngingathanda ukukhuluma ngayo leyo yomlungu because into eyasesigodlweni leyo mlungu. Okay. So ngisabani ke wena mkhulu? Ngisaba ukuthi kuyobe sekonakala igama lami ngomuntu oyi1. Kanjani ke mkhulu? Uyothi mina ngimthengisela umlungu. After leso sikhathi aphinda abuya yakhuluma okunye kanti yena ugejile umthetho wemlungu. Umlungu ukhona mkhulu. Akuyena yedwa ke ungabe sewuloku ufona njalo phela uthi ufuna umlungu umuntu oserious mkhulu akuyona into engane le afuna ukukhuluma ngana ngayo futhi. Kahle tota into engayisho ukuthi umuntu akasho udaba lakhe. Yeah. Bese buza ukuthi yindoda la engifanele mina. Bese ngenza isibonelo. Mina ngisebaTexini. Yeah. Kunezimpi kushubile lezi insuku lezi. Yeah. Kunje. Ngifuna into ezongiprotector. Yeah. Angikhathalele kuthenjwa ukuthi inomngozi noma inawo. As long as ngizobazi ngikwazi ukulandela imithetho yakhona. And ngifuna into ezongifakela imali. Yakhomuza manje ngikhuluma ngeprotection, ngikhuluma ngemali. Anginandaba nokuthi imalini, anginandaba nokuthi inobuphi ubungozi. Umunye umuntu loyo. Omunye uzothi mina cha ngine-tuck-shop ngifuna into ephephile ngumndeni nezingane. Futhi kahle umuntu akabe udaba lakhe nje olunjalo. Mkhulu uma ufuna into okubalekile ukuthi ubeke udaba lwakho njengoba linjalo wena Khedla Dala. Sengiyacocela nje indaba sasesigodlweni. Ngizokushaya uphisi inyana omncane. Njengoba nje uke sike sakhuluma ensukwini ngomlungu. Ngaphinde ngathi mkhulu asomvala indaba yomlungu ngoba indaba engayithandi ukuyithengisa. Umlungu mkhulu uma umthatha kufuna ukuthi ube nendawo nyana encane eyidamanyanyana encane. Uma uzothatha umlungu. Enda isekamerweni lakho noma isendaweni yakho la uzoba ungathi kusathi sort of idamu. Inyana nje akulona ukuthi mhlawumbe kufuna kube idamu kodwa kufuna kube nendawo enamanzi. Yes eyakho wena mnikazi walowo muzi. Noma la uhlala ngeke uthathe umlungu uhlala emqashweni. Yabona? Uzombeka apho umlungu. Ungaxoshwa noma yinini uyombeka kuphi kumlungu. Futhi uma sowunomlungu ngeke uhlale ungabi nemali. Because umlungu into vele eyemali. Nangokwakhiwa kwayo into vele eyakhelwe imali. Umlungu umuntu owazi imali. Kodwa ke inkinga i1. Uma uke wathatha umlungu wena mkhulu, ngiyayi-advise ukuthi mawungenayo umfazi vele angunikeze umlungu ngoba ngeke uphinde ushade. Indaba umlungu uyafuna ukulala nawe wena. No. Umlungu uma ekufice unomfazi. Lo mfazi emficile akanankinga naye uma ukuthi uyindoda. Kodwa uma ngeke ukwazi uku-add omunye umfazi. Uyesikhwele ogcina yena. Uyogcina yena. So uma ungakamthatha umfazi akafuni ukulanywa ngemuva. Once wamlamisa ubulele wonke umsebenzi. Uyobe subuya kimi ke uthi kunjani sesiloku sikhuluma into engekho. Angikuzwa kahle doda. Futhi umlungu nawe uyalala nawe. Cha, akesho njalo Khedla. Akesho hayi singibuza phela ngoba omunye umuntu uzona acaba kanjalo ukuthi akleya. Ngisho ukuthi mina masawuthetha umlungu into engalanywa. Into futhi ethembekile kuwe. Uma wena uzawuthembeka kuyo futhi. And ngiyacela abantu ukuthi evidweni uDokotela Mekho ngomlungu akasho umlungu ezini okhuluma isingisi. Ungabe ngasidola sebamba abantu abakidnap abathwalisa abantu igama leli alisebenzisayo lo mlungu into ethembekile cha amapholisa esigodleni sifana nabelungu la abelungu kodwa Ngizengizengizela lo pass leyo. Ngiyakuva Dokotela. No Dokotela cha ngawuthi ngikubuze ngokwanele mengicabanga but le comment section bakhona abantu bazokubuza inamba yakhe ikhona bazokufonela bakubuze bakwazi ukuthola ulwazi oluyilona ngoba mina kahle ngisithunywa nje esithunyiwe uzobuza imibuzo. Futhi mina emkhulu into engayisho umlungu angimthengise emafonini. Okay. Angimthengise futhi umlungu. Umuntu afika. Umuntu uma ukuthi ufuna umlungu uyifunela yena. Mina into engithengisayo ngithengisa inyoni.
ngoba inangozi. Inyoni mkhulu wami noma kungathiwani into le Beka lada kuthina inyoni. Inyoni okhathali yona. Mkhulu inyoni into engithi noma ungangivusa ngo12 ebusuku into engiyethembayo ukuthi noma ngayinika bani noma nini. Into futhi engithi ngeke kwenzeke kuthiwe wena unenyoni kodwa still impilo yakhe yafana. Angeke yenzeke leyo nto ke dlala. Ngeke. Yes kona inyoni ngeke ngiyayifanisa nomlungu ngoba umlungu umnikazi wemali. Okay. Ukuze sibe nemali igaywa ababelungu futhi. Ukuthi bayigaya ngani. Legama lisuka lapho. Futhi bayigaya ngani futhi asazi kodwa igaywa abelungu. Yonke into ekhona la even ngisho ama truck esiwasebenzisayo ngisho ini usebenzisa icamera into ebiya kumlungu. Hayi doda leyami. Yami. Ayona umlungu. No doda ngikuzwa kahle. Yeah, so imali into ebuya kubelungu akunankiya uthina isithombe sakho kodwa ibuya kubelungu. Although baphinde bajike futhi bayilande kithi ngoba thina vela siyazi yabo vele. Balendlela. Yeah, ibhaliwe South Africa kodwa yabelungu. Cha doda asibonge, asibekana futhi usayo. Yeah. Sebeyokuthinta bakhuluma ngayo umlungu kodwa ke athi basondele ekhaya hayi efonini. Dodela mina ngilaphela eCape Town ngilaphela uPhongolo omkhulu. Uyafona enambeni ethi 0604 1495 W2. Ilawo udodela atholakala khona. Ma uyikhona enye oyibonayo ayicha ngiyazi. Futhi mina ngitholakala ka Facebook mkhulu. Angitholakali endaweni ethizeni ngitholakala only ka Real One TV. Ma ukuthi uReal One TV so decide ukungifaka ka Facebook yena. Kube uyena uReal One TV. Hayi omunye anginayo mina channel ya ka Facebook noma ya ka what. No. No, doda uchaza kahle ngoba abantu bayagaka ngaphandle. Yeah. And umuntu ufaka imali, if ezoyifaka imali, if efuna izinto eposwayo, ekhulumile nawe. Uyafona phela dokotela. Hayi mama WhatsApp. Ngikhuluma ngikhuluma ngizwala ivoice. Futhi mina uma ukwenzekile wangibhalela vele ngiyakutshela ukuthi ku right ukuthi ufone uvumelekile ukuthi ungafona ngeWhatsApp ungasenda ivoice call kodwa uma ukuthi khona okubalekile okufunayo ngiyakutshela ukuthi fona maye omunye umuntu masomtshela ukuthi afone uzwa ngathi udlala ngaye maybe noma uyinyanga enjani kanti mina sometimes uya drive nje abacofa le incone voice note ngathi akhulume nawe ukhulume back. Inyanga ziphelile dokotela nabafundisi yiyo lento ukuthi umuntu ngiya drive angitshele ukuthi yena so decide ukuyikhunga ngoba indoda yakhe simlahlile inini athuka umfundisi angene phansi kwe truck yena akakafi ngale lona bethi uyabona nje. Yeah. No asibona kodwa. Siyabonga dokotela.